Emsebenzi bafakana kubodwa. Ufuna ube ne-membership. Mawungenayo le membership card. Bafuna i-membership yani ma? Bathi ufuna ube ne-membership kaKhongolose. Uma ngabe njoba manje ngifone ngisho imali yesinkwa ngithengele ingane ngizothatha imali yokuthenga le membership. Sigijimile thina kakhulu kabi kodwa sisele kanje. Abantu bokufika ibona bahamba phambili banemkhaso banazo zonke izinto. Thina sinalutho, thina sizalelwe. Asina ngisho. Siyabuka ngoba yonke lento izikomoro. Thina esazizabala zaphela nje uMadiba. Yabona ma angifuni uqamba manga. Yabo lento le inzima ngicela ukunikeza nje u200 kodwa ngifuna upetrol ukwazi la ukuthi uthengele ingane isingo. Ngicela uthathe la ma. Ngathi uyazi njengoba esibhedlela. Ngicela ma uthathe lapho ngithenge isingo. Uthengele ingane mhlawumbe ukwazi nokugibela uhambe esibhedlela mawami. Kubhlungu inzima lento le. Inzima mbami. Sikwazi khala ndawo. Ngicela ama details akho kwathatha nje wonke ma. Ukuze mhlawumbe umuntu azokwazi ukuvashela umndeni. Ngicela ngiphe ama details. Ukuze uzophinda mhlawumbe ngizonivakashela ekhaya. Angifuna ID number ma. Angifuna ID number angithathi ID number ma. Angifuna ID number. Ngifuna nje ukwazi igama nesibongo. By address yala. Ithi bakalokho zathi Number yala laba. Cela ngiphi address yala makazi kulokhosana. Oh, 2991 18 Avenue. 2981. Bani? 2991. 2981. 91. 29. 91. Okay. Yeah. With address in number 10. 063 Yes. 58 Yes. 295. Okay. Sasa sisi lana. News. Ma, ngicela ukuthi wena mhlambe before nje phela inyanga uzophinda ngibuye ngizele ekhaya. Yeah, mhlambe ngizonilethela into encane mhlawumbe ukuthi ngikwazi ukuphila. Lokho ukwephuma ubazi uzaba ukuthi ngibone mhlawumbe singazama kanje sihlanganisa kanjani. Sihlangabezane ngani ngesimo mhlawumbe ukuthi uthole mhlawumbe noma ukuyigrosa la ekhaya. Yabo, ngoba lempilo le inzima. Ngicela ukuthi inamba yami nithathe yocingo. Ukuze sizokwazi ukuthi mhlawumbe ningifonele. Ziningi izinto ngiqamba amanga. Up and down, I'm everywhere with comrades because sibheka wonke umuntu wala eThekwini ukuthi impilo ayiphilayo impilo enjani abayiphilayo ukuze sikwazi ukuhlangabezana nani nikwazi ukuthi nisizakale. This is not about ukuthi I become the member of umkhonto wesizwe, but lesiyenza njengamanje thina it's an exercise yokuthi niyazi lento ukuthi how important ukuthi abantu bakithi babhekeleleke ngoba lo sizi lo lesihlangabezana nalo usizi nathi lisukumisile emakhaya sathi asambe siyobheka imndeni sibheka indlela abahlala ngayo inhlala yakhona because South Africa it was designed the way ngakhona ukuthi kube khona into ekuthiwa usasa kodwa lekuthiwa usasa ngokwe department yahulumeni efana ngabe yanibhekelela kodwa lutho namanje. Number 2 kunalento le human settlement efana ngabe nini bayanibhekelela kodwa namanje abanibhekeleli. So izinto esihlangabezana eziyinkinga sizibonayo ezenziwe lo hulumeni lo okhona njengamanje ophethe. Kodwa usasa madoda yafuna ke nimceleni ukuthi ingane mazisafunda isikolo akuphuma incwadi isho ukuthi ingane isafunda isikolo. Yazi ukuthi kubheda kanjani ezindlini futhi lento abayenzayo. Ya what baloma? 22. What 22 umgwaqo 18 Avenue. Hayi she. Ingane zisafunda isikolo isahona. Ngicela inamba yami ekhaya. Wema 10. Awuze nefoni mntana mufake la inamba.